Ay cha iyezwakala roll on wemacingwane. Kodwa ke iyahlekisa ke lento yakho qhawe ukuthi uzobona ama roll on. Lokho ke singathi mhlambe ke nathi sibone kuwe. Uwena roll on enkulu, yabo. I-roll on ke uyakuthi uma uyifaka ekhwapheni ihamba iphele uyabona. Shuthi wena usuphelile. Usuphelile awuseyona. Asikapheli ke thina. Silinde ke phela nathi siphele, uyabona. Izoba inkinga ke lento yakho macingwane ukuthi wena ufuna ukusikhethela ukuthi kumele siphile nobani. Noma ufuna siphile nalabo usuke usuphila nabo okwangaleso sikhathi. Ngeke kukwazi ukwenzeka lokho mfoka amacingwane. Ngoba kahle wena ukuthi awuthandi ukubona abantu bengaxabene. Into ekuphilise kamnandi nje ukuthi ubone abantu bexabene. Ukuxabana kwabantu ke empilweni kuyinto enormal, yabo. So ke sesingeke sikuphembe kungekho, yabo. Ngeke sikwazi ukwenzeka lokho. Njoba nawe ubuzwana naye kangaka up until nixabaniswe lokho kunixabanisile. Asikaxabanike thina naye. Asisho futhi ukuthi ngesizixabana ngoba ikusasa ngekulazi. Kodwa asingakusukeli out of the blue, akube khona isizathu. Ngeke ke singaphili ke nalomfana wakini ngoba na usaphila nathi. Ukuthi akasaphili nawe asihlangene nalokho, yabo. So ke musu ukufuna wena ukuthi sifune ukuthi ke usilawule, yabona. Wena nje macingwane lofana ngabe uyayenza ukuthi uyilwele nje impilo yakho nomfana wakini ulo nje ubhekane naye. Ungalokhu ubheke nabantu obone ngathi bayaphila naye. Ebesibona ukuthi nabo ufune kubafake lapho. Leyo nto ayikho right. Wena qobo lwakho nguwe okade zolo lokhu uma ungifonela ungincome la usho ukuthi angingeni izimpi ngiphathi nendawo, yabona. Bethi noma bengidelela abantu ngokuzwana nomfana wakini, yabo. Ugijima wena ufone uzoncetheza la kimi, yabo. Uzosho ukuthi bayangisukela bangifaka evikweni ngenkani. Wena namhlanje uwe usuwenza lokho qobo lwakho. Manje ke ngiyaxeka mina ukuthi kahle wena kanti umuntu onjani, yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Into engithanda ukuqhosha ngokwenza kwakhe umfana la ngempela lona ke bekhonze kakhulu insizwe iphopha lakadikadika. Kodwa wenza okuhlukile. Uthema ngabe naye sekhombisa ukuthi unayo uyigagu yangena emculweni. Akangazama ukusontiza walisonta wayithiwa zama ukuyijika lento engelona uKhosha wayisonta lento efuna ukuzosondela kumgqumeni kushuni webhova. Waqhamuka lento yakhe nje ke ndobuzo enamathele naye kushuni wakhe. Unamathele uthe nje neke kushuni wakhe. Yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Yeah, iphinde ingihlekise leyo ukuthi into yami ngeke iziyendawo. Okay. Yeah, into fine noma ngathi uyifuture kunayo wengizwe. Kodwa into engichaza ngeyodwa mina wemacingwane ukuthi mina kaze ngilambele kuwe nangelilodwa ilanga. Kunalokho uwena obukulambele kimi. Fona lapha ngisana petrol lapho angina petrol. Usho wena, yabo. Kunikeza imali ungayibuyisi. Akaze futhi ngohluphe ngalokho ngoba bengazi ukuthi siyaphila. Ngingazi ukuthi singama roll on, yabo. Akaze mina ngilambele kuwe kodwa wena bukulambele kimi. Angazi kangaka uboleka imali ngonikeza. Iyodwa iclip enginayo uyiboleka nje imali ngisenale yefoni ayikwazi ukushiya inkulumo. Ngizoyifaka futhi la beyizwe. Boleka imali, yabo.
and akusimi ngedwa baningi abaculi baboleka imali ungayibuyisa yabo akuyona into engathi ke into futhi le bengathi ngayifaka enhlizweni ngoba akekho umuntu ongaxakeki umuntu uyaxakeka kodwa I was not expecting you ukuthi kube wena okhuluma ukuthi ngempela into yami ngeke iziye ndawo yabo yeah lokho nje ngingakusho yebo lokho nje ngingakusho mina yindoda ngempilo kancane ngisuke ngangahola la emsebenzini manje kunemadla encane ngidingayo la khona umuntu afanye ngimbukhele iflight evamena yabo funa imadla encane nje mfethu mangizama ngayo mfethu mhlawumbe ngizoba ngcono next week mina imali imadla encane ngicela ukuthi noma kungaba 1000 ngoba uma uzokwehla phela ngisengiyambona mina next week bayisekhuphuka awunayo lethi e-wallet manje ufike ngoba lonto ifuna umuntu one-account yakwa-FNB manje mina ngine-account yakwa-Standard kodwa fanele nawe ndoda uyithi ube nayo i-account yakho kanjani mina ngino-absa no-FNB ake ngibona ama-alternate ake ngifuna umuntu ono-Standard ono-FNB yabona uma nginikeze yena angenzena okay so kulokho ke ukuthi ke into yami ngeke iziye ndawo ngeke nguphikiseke lapho amacungwana ngoba wena mhlambe ubuye phela uchitha amathamba mhlawumbe usachithile wabona ukuthi hayi kuyabheda kumqosha rest ngeke azafike ndawo kodwa ke engingakusho nje kuwena mina ukuthi lokho kobe ngadalwa ukuthi ingoba ngiyi role owner lo mfana wasenkandla lo kade nawe uyi role owner naye yabo so ke akube ngadalwa yilokho baningi abantu abangazwani nomfana wakini kodwa bangaphumeleli akusho ukuthi impumelelo ekhona emculweni idalwa ukuthi kumele ungazwani nomfana wakini ukuze uphumelele cha baningi abangazwani naye kodwa abangaphumeleli baningi futhi abazana naye abangaphumeleli so ke lento yempumelelo ijule kakhulu so ngeke wazi ukuthi uNkulunkulu ukuphatheleni ngalokho lokho ukuthi ke kuyasho ukuthi ngangumlandeli akulona ihlazo lelo ngangumlandeli kaMgqumeni and I'm proud of that because ngilalo umuntu owayecula kakhulu futhi ecula kahle nawe futhi wawumthanda ngisho ufike emsakazweni nje wakhuphuka ngengoma zakhe kakhulu so nje ke kuba umlandeli wakhe akuyona nje into engathi ihlazo le akuyona ke futhi nento mhlawumbe engaba nomthelele ekuthenini mhlawumbe uma uzwa ukuthi anginayo voice yokucula nje obusho nje inomthelele ukuthi mina ngangumlandeli okubulima kangazi iqhamukapi ukuthi nginobulima ubulima kwethu ubuqala manje ukubona ngoba nakho wena ungasezwana nomfana wakini usezwana nomfana wakini ubungaboni ubulima kimi ububona nje umuntu ohlakaniphile impela ohlakaniphile kakhulu kodwa ngoba nakho awusazwana nomfana wakini manje usubona ubulima kimi awuthi mfana nawe ke mfana hayi awuyinakekela ibrand yakho manje yabona ukuthi sana siyabunga mfethu and bayalalela ke manje yabona kale album ekhiphile ngifuna ukutshela uyofika yeah sebezoqala ukuzondaka abaculi zemashini sizoba nezithake ngoba bebekuthanda nje ngoba bengazinakile bengakuboni ukuthi inkinga noma usuveza ukuthi inkinga hayi ke siluleka-ke sesiqalile kodwa ngeke abalunga ngoba wena uyisilima esihlakaniphile ngeke abalunga ngoba nakade ngakubona ekhululeka manje ngicela udala mina ngibona lokhu bese ke ngiza kulento yakho ishilo yokuthi nginamalimi ngiyakhwiqiza ihlathi zaseshowe nginamalimi ekwiqizayo angazi mhlawumbe wena uswasinda kuwo ngangugcina nawe asikushiyeke lokho kwesize kula ekukhwiqizeni ngiyathemba ukuthi abantu ngizoba provela ukuthi umuntu okhwiqiza kakhulu mhlawumbe wena mhlawumbe nawe lonto ngiyifunde kuwe yabo ngizokwenzela isibonelo nje sodwa
ngoba angifuni ukubeka izinto eziningi engena proof. Uzokhumbula mhla ngithuke umphako la ngenkulu inhlamba. Wena macingwane since washiphelana nomfana wakini ubonakala umuntu ohamba kakhulu nembangi yakhe, yabo, of which is good because you made your own choice. Futhi ngeke uze uquestion umuntu ngalokho. Kodwa mhla ngithuke umphako, wena ophansi phezulu ungasalala ebusuku ungifonela up and down. Ungifonela ufuna ukuthi mina angingahlali ngingenzi lutho, angihambe ngiyovula icala, ngivulele imbangi yomfana wakini ngoba nakho mina ngithuke umphako. Uthi ngingavuleli ngisho umphako, angakhulumi kakhulu ngoba iclip ikhona. Nansi bekuzwa abantu ukuthi wena ke nje ubuthi mina ngiyakhwiqiza nje, umuntu okhwiqiza kanjani? Awu mfethu mina ngikuqhaza uyikhongile mntaka baba. Awu. Mfethu uyazi uhlala ubukela siushaya. Manje zavela zazothi ufuza egcekeni. Kodwa kumphako lokho akusho uyahlambalaza. Inhlamba Umphako yabona ngiyaqamba lokho ukuthi lokhu kwembuzi ngoba lento kuthiwa ukugadla ke lokho yabona. Yebo. Ugadla kodwa lokho kusho umphako ke kungithuka ke lokho ya. Hayi futhi lo uyathunywa wena. Ngoba phela umthandi besebenzisa ubuciko bakhe bembongo. Phela i-album ekabane kalokho. Lokho akuthi akusakwile utho lokho. Awusabagijimisana ngani akathi gijimisana enkantolo bafana kenimake leyo nto leyo yazi labo ke hip hop. Hayi ngeke. Ya, hayi wena Mchunu mina bengibona ukuthi lento mvedane ngizibe nje ngiyeke ngoba khona vele abantu bazongithuka phela bengithuke ngayo. Bengithuke ngayo nje lonke izwe leli. Kodwa ke mhlawumbe ke ikugcina kudlulile naba nozondo bake bavela beyinqunu. Abantu bahleka bagcina bekhohliwe. Kufanele uyenze into ezokunika imileage bese iphinde ihambise isifundo. Hayi ngizwa ngoba cha kodwa ngoba ngitshela ukuthi mina approach wena ungavuka ekuseni uyovula icala futhi ungabophi umphako wena futhi uvele ubophe yena lo. Hayi bafana yabona amafana ibheke enkantolo ngoba wena zosukuma sokwenza ngakho siyokuseka. Yayizwa lo uzobopha injinji baphela umnini. Ngabe usaqhuba umdlalo omnandi ozokunikeza nawe imileage. Yayizwa lo i-defamation of character. Ngoba wena ungathi uyafika emcimbini nawe uthi umfamuza ihlathi noma uthi uthumela abantu usuwonele awuzophiqashaqashwa ndawo wonakele makushana abalandeli kwafayedwa nje umlandeli. Kwenzakalani ke ngathi kanti mawushaya umthetho lapha usayithatha lento uthola udumo naye nawe uthola udumo langempela olomhlaba kudumo lomhlaba kanti losenkantolo ngoba wena kade kugcishe eviyweni wena ubuzamile ukubasa center kodwa usithathile wakugcishe eviyweni likamgodi ngenkani yabo. Hayi manje ke into ezokwenzeka ngalesikhathi uthu uyovela enkantolo wena sekuphuma idate yecala umgodi yoqhamuka kweseke zosuke isizwe sebenza bayizokweseka yabo kusuke ezakwaguqa siyothi mvo enkantolo nabo ngapha aqhamuke ibovuzisa amalungelo enkosi. Manje ke uyabona ukuthi bafana ke lapho ke sekuthatha lento yimeka kodwa izinga ke manje wena uyalwa lapha inkantolo izomhla wena ithi akahlawuli. Yabo akahlawuli ukuthi isithunzi yabo. Yabo ngoba leyo nje definition of character you need to fight it legally. Vele wena yabona kade sayilindele lento ukuthi umasikali ke sigijimisa enkantolo laba banegama unegama lesihloko sethu futhi abantu mina ngizoma ngikhuluma ngibala ukuthi kahle hle umnikazi wawo yonke lento umnikazi walento yabo kodwa uNkulunkulu emhlele edlulakile nawe uyahla manje ngakho yabo uyahla batshengisa ukuthi umdala umlando ubungoqala ukuyongena enkantolo yabo. Ithi momemele ngafana ngafuthi ngiyothola ngisho abameli bamahala abafana ngoba ngidumile abafana kubekika kuba bunikilisi. Hayi ngizwa kahle
ibukeka ukuthi into ethinta enkantolo nje hlezi ivele emaphepheni na-TV into ethinta enkantolo yabo ayiluze ku-TV yabo ngoba wena lalela ngeke ukusiza wena mawathi ucabanga wena for example cabanga ukugijima estudio ngeke isize ngoba uyazi ukuthi yaphi uzovele za-5 voicemail umgodi ngapha amphenduka yabo kanti inkantolo ngeke uyizibe nawe ubheka sodumo uthole izibe inkantolo bamthethele ayidlali inkantolo lokhu kuyiproof yokuthi kahle kahle wena Mchunu akekho umuntu omthandayo umuntu umusondelene naye kusuke kukhona lokho osuke ukufuna noma ozokuzuza kuyena noma khona inhloso ethile osuku nawe not ngoba usuke usesayidini lakhe 100%. Yeah, lo mcimbi wakho wawenza lapha na owenze eChrist Fountain la wanxosa khona okwenja ngifikile mina ngizokweseka ngingenankinga nawe wanxoshisa okwenja wakhipha umyalelo ukuthi omfana phethini abangangifaka stage ngoba nakho mina ngisihlama nephepha nalomfana wakini mina ngize kodwa ngizokuxhasa nje ngingafuni ukungena izimpi zakho wena wafike wanxoshisa okwenja lapha. So ke kulowo mcimbi lowo emva kokuba kade ubhizi ungishusha ukuthi mina angibophisa imbangi imbangi kamfana wakini kodwa ngathiwa ngoma ngubona futhi sekuwo usuphambili osuyikhothamela osuyikhonza stage usumkhonza kakhulu eseyinto enkulu lapha kuwe sibaleke ngendlela eyisimangaliso esimele iqiniso ukukhwiqiza ke lokho ukukhwiqiza mina nje ngoba nguba ukuthi nje ngiyakhwiqiza nje angeke ngiphike mhlawumbe ngiyakhwiqiza impela kodwa uma kuyinto enjalo umuntu oyisibonelo esikhulu sokukhwiqiza uwe